nje la. Sawubona wesife. Yebo Qobo. Hamba kanjani wesife? Right kakhulu. Nizimisele ngokuyolanda inyoka sife. Over. Ngizwile kuthiwa nizongena ngombhede wesife. Yebo sipheli. Woza lapha wena lungisani. Oh mina-ke. Woza bhuti, woza uzotshela. Ngiyabona lona uyangiphazamisa. Woza uzotshela ababukeli ukuthi nenzani emanzini njengamanje. Nganza kwethu-ke iplan ezosebenza manje kunqotshwa inyoka yethoshi. Asizwe ngabanikazi bayo. Insizwa zakithi nenzani lapha emanzini? Oh. Lapha sipractice-zela ukuyongena enkwarini futhi. Nizongena ngayo imbhede le. Yebo yiyo le iyasebenza impela kakhulu sesiyibonile. Niyongena nenzeni enkwarini? Siyongena enkwarini siyopha kahle kahle inyoka isipho esilike isicelo. Yeah. Sokuthi ke na iphakame ivuse umdlwelo. Ihambe ivuthe umlilo ihambe ye-Israel. Ihambe phekwe imizi. Yebo ihambe ye-Israel iyolwa nale yethoshi ngale. Ngoba isenehlule. Sisehlule thina mfowethu. Hayi awuhambe uyojika phakathi nendawo sibone mfowethu ukuthi lento yakho i-strong kangakanani izokwazi ukuthi ingene enkwarini emfuleni ongaka usatshwa kangaka. Iphumelele ngempela ibuye nje. Ake uhambe sibone mfowethu. Inkwari-ke babukeli indawo ijule kakhulu inkwari ayifani nje naleli damu leli. Kodwa-ke bathi bayothatha imbuzi majuba mabesitshela bayifake phakathi enkwarini bayocela ngayo inyoka le yasenkwarini ukuthi iyoshaya ilwe ibulale noma ixoshe inyoka yethoshi. Futhi bayaqhatha ngamanye amagama amafishane ukuthi ngoba inkulu le abaya kuyo esesizibeni sasenkwarini bayocela yona ukuthi iyoshaya le yethoshi. Angeke-ke inyoka yethoshi ihlule inyoka yasenkwarini. Iyona enamandla iBergville yonke. Futhi nje kahle kahle iKwaZulu Natal yonke inyoka enamandla ngokwamandla adumile aziwayo kuthiwa isenkwarini. So sizobona babukeli ukuthi leli plan labo lizosebenza yini. Sesizokubona-ke ey'nsukwini nje nihlale la kwaDithi nilindeleke ukubabona behambisa imbuzi esizibeni beyihambisa phakathi nendawo. Siyabonga.